Idla ubhedu emicimbini kaMswati wesithathu, ingoma yowasenquthu, uthi ubengalindele izogila izimanga. Lo sisithombeni nguNtethelelo Sikhakhane odume ngelikaGandaganda. Sanibona, siyanibingelela. This is Indofire Soweto TV. Siphethe nalo udaba lwengampelasonto, ilanga langempelasonto, lubhalwe uPhumlani Gama. Udaba lufundeka kanje: ubengalindele ukuthi ingoma yakhe ingashisa izikhotha, igcine isithokozelwa ngabantu bemikhakha eyehlukene. Umculi wamaskandi uNtethelelo Sikhakhane oneminyaka ewu-24 udume ngelikaGandaganda. Ngonyaka odlule le ntokazi yaseThelezini eNquthu ikhiphe ingoma ethi Halala Ngibongiseni, ekhombise ukuthakaselwa ezindaweni ezahlukene. Okugqamile ngale ngoma kulo nyaka ukuthi izifundiswa eziningi ezikhungweni zemfundo bezemukela ngayo imiyezane yazo. Kusuke kungaphelele uma ingadlalwanga le ngoma emicimbini yeNgonyama uMakhosetive Mswati wesithathu Dlamini engumholi waseSwazini, kanti emicimbini eminingi yomembeso nemishado kakwenzeki ingadlalwa. Ekhuluma nelanga langempelasonto, uGandaganda uthe ubengalindele ukuthi ingoma yakhe ingahamba ibanga elide kangaka. Uqhube ngokuthi yize ebhekene nesimo sokungaqashwa emicimbini njengabanye abaculi, kodwa ingoma yakhe yenza umehluko omkhulu uma iqhathaniswa nezabanye abaculi. Le ngoma bengiyicula uma sihlangene nezinye izintombi njengoba nami ngingomunye osasigcinile. Kuthe maphakathi nonyaka nganquma ukuyifaka iziginci, okuyilapho-ke iqale khona ukuphumela emphakathini. Ngiqale ukuqaphela ngasekupheleni konyaka ukuthi le ngoma iyazingenela ebatini. Kangeyena-ke umuntu onamawala ngoba bekuyaye ukuthi noma bengitshela abantu kube ukuthi mina ngibuka abantu abazikhulumelayo nje, nginganaki lokho abakushoyo. Kumanje ingoma yami isibukwe abantu abangaphezu kuka-9.8 million ezinkundleni zokuxhumana okuyi-YouTube. Kuyobe kakuphelele uma ngingabongi kudadewethu uNdoni Ndunakazi okunguyena ongibambe ngesandla wangikhuthaza ukuba ngiyiqophe ngokusemthethweni le ngoma. Ngeke ngibonge abantu abangisizile kuphela, kodwa bese ngikhohlwa ngoNdlunkulu njengoba ngiwumuntu okholwayo, esho kanjalo uGandaganda. UGandaganda uzalelwe wakhulela eThelezini, uqale khona imfundo yakhe kusukela emabangeni aphansi kwaze kwaba udlulela eMajuba College ophikweni layo oluseDanda, uneziqu zokuphatha kwezimali. Udaba-ke olulaphana-ke ku-Facebook kwi-link yelanga langempelasonto. Le ntokazi kuye wakhulunywa ngayo khona la kwilanga, ngiyacabanga more than 6 weeks ago. Saphinde futhi salikhava lolo daba lolo, sakhuluma ngayo kabanzi, siveza ukuthi bathini abantu, uthini lo muntu owayebhalile udaba ngayo, uyaphinda futhi bayayiveza. Shuthi inesasasa-ke le ntokazi enguNtethelelo Sikhakhane edume ngengoma ethi Halala, okungubani? UGandaganda osebenza noNdoni Ndunakazi. Abantu beqhubeke beyiseke, sithembe ukuthi amathuba okuthi qasheke kahle ngendlela okuyiyonayona azogcina ivelile. Iy'ntokazi siyayidinga laphana endaweni kamaskandi ukuthi nazo y'sondele, bey'sondeze abafowethu, beziphe nje ithuba, bengabheki okuningi ngoba kubalulekile bafowethu ukuthi osisi bethu sibabone benza iy'manga, begila iy'manga. OThandeka siyababona, Hadebe siyababona futhi noNdoni nabanye-ke abavelayo. Uma bekhona noGandaganda abanikwe-ke ithuba, sithembe kodwa ukuthi bazolithola kuyekudala-ke ithuba, aqhubeke nje a-release u-music. Ingoma yakhe uma eyikhulumela izomvulela iminyango, akukho okunye. Bekuyilokho nje-ke ebesizokudlulisa udaba-ke likhona phana kwilanga langempelasonto nakuFacebook liyatholakala. Sibonge ithuba, sesiyodibana okuzayo, nisale kahle.